Sanibona abalaleli. Untuthuko wakho uzolo okhulumayo. Kunodaba kulezi iy'nsuku olusematheni lwe-Omega. Ngicabanga ukuthi bonke abantu sebeyalazi futhi lisematheni. I-Omega yona bekuyisicathulo esidala esisaziyo kudala impela nje, ngoba ekukhuleni kwami ngikhule sikhona. Ngisazi kudala isicathulo lesi kuthiwa i-Omega, kodwa sithe sesithintwe igcokama, ngoba uyasho nalo igcokama ukuthi isandla sakhe siyathinta siyabusisa. Sithe sesithintile i-Omega, hhayi kwacaca ukuthi hhayi iyabuyela esitayeleni. Kodwa-ke kuningi kakhulu ukuphawula mayelana nalokho okwenziwa uMthandeni ekuthenini evundulule i-Omega. Sesakhohlwa nje ngayo. Kuningi ngoba uma ubheka lapha noHlupheke naye uke waba nakho ukuphawula, wavezwa lapho ubaba wakhe kuleya minyaka esayibhumu, emveza egqoke i-Omega emhlophe. Kwabhala futhi nalapha lokhu akubhalile lapha. Baningi nje, kuningi noSigwebo naye uye waphawula ngokuthile naye. Yanihlekisi. Ubani lo sefike ne-Omega manje yena? Hayi kodwa insizwa mfoka Manqele, ngiyakuvuma mina mfowethu. Hayi uyinsizwa ngendlela yakho nje wedwa nje, indlela yakho nje wedwa nje. Umsizwa bakho nje kuyingane, umsizwa kuyingane, indodakazi yomsizwa. So ufike ne-Omega manje futhi. Hayi uyinsizwa mfoka Manqele. Hayi bangene mfana, bangene sana. Thina nje kaze safika ne-Omega nje, hayi ngeke usizisho lutho, bangene. Kodwa-ke singaya nali, kufanele sibuvume ubuqhawe begcokama elisha, ngoba uma ubhekisisa kuyo yonke into ekakhulukazi egqokwayo, umeke yagqokwa yena, bonke abantu bayayigqoka njenganje i-Omega. I-Omega asiyazi kudala i-Omega, bese futhi nje ingekho esitayeleni, bese sikhohliwe nayiyona, kodwa unele wayigqoka. Iyavuka yangena emajongweni, njengoba ubona nje amajongo angale kwelakithi lawa akelile lapha, mahle ahle Omega lapha, mahle amajongo ngale kwelakithi eBhamshela le kwamaphumulo. Uyabona nje ukuthi Omega ingenile kubantu, ingenile ebantwini i-Omega. Sibonge kakhulu umlaleli. Sicela ukuthi uklikhe lapha u-like, uphinde uklikhe no-subscribe lapha, bese uyakhomenta uma ukuthi khona ufuna ukuphefumula mayelana nale video. Uphinde ulinde lenye futhi ngokulandelayo. Ngiyelo umuntu owenza okuhle, wemhlaba ngikwenzeleni ukuze